Nkosi wena ephezulu, Thixo wena mdali wezulu nomhlaba, sinxusa kuwena-ke Nkosi enamandla ukuba sonke mawusijezise ngendlela elinganayo Nkosi enamandla. Kunabenza ubobuko bakuyona le ndawo Baba efenele imnyama Nkosi enamandla. Kepha kunabejezela izono zabanye Nkosi kanti wena ulapho la ukhona Jesu enamandla. Mhlawumbe isijeziso sakho Nkosi enamandla engathi besingawela komenziwa Baba hayi abasolwa Nkosi enamandla. Sonke ukujeziswa kwethu Nkosi enamandla makube nobufakazi obukhona obungcono okuphathekayo. Kungani ngingamnikeza ithuba azikhulumele? Sonke-ke Baba siyakhuleka ngendlela ehlukahlukene. Isijezo sakhe Nkosi enamandla siswele kumuntu orong Nkosi, umbulali uyatanasa la ngaphandle kepha kuboshwa umuntu ongenalo icala Nkosi enamandla. Kodwa-ke nabalele emathuneni Baba sengathi bebengabuya kuthina esiphilayo Nkosi enamandla bazosixoxela ngokufa babo. Nathi siyathwala kanzima kulo mhlaba sihambe sifunana nababulali babo Nkosi. Nkosi sinikeze amandla okuphila, sinikeze lamandla okuphila Nkosi. Sidinga ukwenza ubuso, sinikeze amandla. Ngokuhlukahlukana kwethu Nkosi enamandla sinikeze amandla, sidinga ukuphilisa lo mhlaba. Sonke kulo mhlaba sife sihambe. Kunabayimbela igodi besaphila Nkosi enamandla, kepha bona bajeziswa kujeziswa omsola Baba. Kanti kwenze njani kulo mhlaba? Sengathi siphila phezu kwencindezi impela uqobo lwabo. Kunabatana sayo la ngaphandle ababulali, kepha lo nimjezisile nithi umbulele. Buphi ubufakazi balokho? Kodwa sekumele sekuyashiwo nje kuthiwa kunabantu abasebenza phansi komthetho. Nakhona phansi komthetho uma uzobathathela isiqiniseko sokuthi uyena umbulele umuntu ubanikeze isona esandleni, bayahluleka ukusebenzisa lokho. Kuphela kuphilwa ngemali-ke kulaba. Ngiyazisa into eyenzeka lapha. Ngiyazisa into eyenzeka lapha. Abanye sesibahlonipha ngomfanisano wabo ouniform, kodwa umsebenzi wabo asiwazi. Hayi ngeke ningamjezisi ngenacala. Nina hambani ngaphandle nofuna umbulali. Umbulali uyatanasa la ngaphandle nimjeziselani lo wengenacala. Hayi ngeke. Hambani nofuna umbulali. Babhizi bayatanasa la ngaphandle ababulali babo. Okungenzeka-ke naye lo sefile uma engafika ngephupha amxoxele, tshenani mina ningamkholwa yini khohlwayo. Le ndlu emnyama akuyona indlu emnyama ngoba yindlu emnyama kuphela iphethe izinto zobumnyama. Uma iphuma la ngaphandle ngicathi ngaphandle uzophila nhloboni. Hayi ngeke. Hambani nina nofuna umbulali. Nina niyamazi umbulali, hambani nofuna umbulali. Hayi kahle nini ngeke. Funeni umbulali. Mhlawumbe le masingayikhuluma kanje ningagqugquzeleka ngomsebenzini ngoba emsebenzini nina niyahluleka ukuyenza. Kunalokho nifuna imali, nithi asithathe phike thina imali. Iqiniso siyalazi, iqiniso siyalazi. Nina hambani nofuna umbulali. Hayi ngeke. Ngeke. Isijeziso sakho njengoba siwela kuyena, lo muntu akambulalanga kodwa nina nithi umbulalile. Tshenani thina-ke bukho ubufakazi balokho. Kodwa phela nani senini niyenza nje. Seniphambene nomthetho. Sengathi ngalo mthetho ngiyasola, sengathi ngalo mthetho engathi ilahla umthetho uqobo lwami. Nina senidukelwe umthetho impela. Hayi, umbulali hambani nomfuna ngaphandle.